Na umuntu o-friendly, ngumuntu oyihlekelayo, ngumuntu othanda ama-jokes. Yabona masibonana abake bahlangana nami la bayonitshela. Hayi mina bafana umuntu ekuthiwa ufuna ukubulala mina akaphilile khani. Akaphilile khani. Ungavela usuku ufuna ukubulala umuntu ongakwenzanga lutho. Awu. Umuntu ojabulisa iSouth Africa wena ufuna hayibo. Busuzuzani. Let's say nje bafethu ngicela ukubuza la. Ake ngithi mhlambe manje ngiyafa. Anman umuntu ongibulela uzozuzana ngicela ukubuza ngoba no 20,000 kwakumdlalo nje. Noma ngathi uyawuthola lo 20,000 uzothenga ngawo igrosa uphele. Igrosa nje eyodwa ya 1 month. Akekho umuntu ofuna ungibulala ngikhohlwana. Hayi akekho. Umuntu ongathi userious ngokufuna ukubulala mina ekhanda lakhe akasile. Uhlanya. Hayi angifesi mina mfethu. Hayi angifesi. Ngagcina nje ukufesela umsebenzi. Yazi ngagcina nini ukufesela umsebenzi. Kodwa engikwaziyo ngineminyaka engaphezulu kwe-5. Ngagcina nje kuthiwa ngifesela umsebenzi.